Yazi kukhona usisho engifundiswa wayethi change your scars into stars. Iyona ke into yangikhuthaza leyo. Yena wayenezandla ezinkulu but uthi wagcina eba ugoalkeeper esebenzisa lezo zandla ngoba bemiyisa ngazo. So nami lokho kwangi-inspireisha ukuthi nami ngoba ngumuntu phela le gap yami akuyona yokulwa. Igap engazalwa nayo. Angithi yabo mekuphuma amazinyo so asazobuya lela libuyanga. So nje lokho ngaba nje impilo yami yonke. But namhlanje ngisho ungafika ukuthi uzongenza amazinyo mahala ngiyabonga Nkosi yami. Ngi-right ninje. Igama uSnesh Mayinono from Imashelela TV kwini. Angihambi ke ngekhetho Nkosi yami. Ngiyadlala. Ngihamba nobhuti la ukubhuti Gebo sabona. Yebo sikhona njani? Fanele ngabe uthi uhamba nobhuti we-see-through. Ya ngifika ngezinyo lendleko. Nkosi yami. Sisheshe sibona uzokusho ungakaphimisi. Exactly. Okay, but mawungathi uchazela abantu ukuthi ubani kahle kahle uGebo because siyakwazi kodwa ngesichazi yabo. uGebo ngane is a comedian, actor and also a movie producer. Imisebenzi yami engiyenzayo leyo. So mhlawumbe ngazi liphe limisayide ngabe ngifisa ukulazi ngaphandle kwalelo. Okay. Yeah. So ngifuna ukuyazi ukuthi ngisakhula bengiwabukela ama comedy akho nisa ewenza lapha e-workshop yes. So into eqhamuka emqondweni wami njengamanje ngoba abanye abantu bake bayinyeze ngezinto ezikubona wena yini le edala ukuthi uze ube confident ngegap yakho nje ukuthi uze wenze nje nangamahlaya ngayo. Yazi kukhona usisho engifundiswa wayethi change your scars into stars. Iyona ke into yangikhuthaza leyo. Yena wayenezandla ezinkulu but uthi wagcina eba ugoalkeeper esebenzisa lezo zandla ngoba bemiyisa ngazo. So nami lokho kwangi-inspireisha ukuthi nami ngoba ngumuntu phela le gap yami akuyona yokulwa. Igap engazalwa nayo. Angithi yabo mekuphuma amazinyo so asazobuya lela libuyanga. So nje lokho ngaba nje impilo yami yonke. But namhlanje ngisho ungafika ukuthi uzongenza amazinyo mahala ngiyabonga Nkosi yami. Ngi-right ninje. Okay. Namhlanje sihlangene la sobungaza lokho wena kuwena kusho ukuthini kahle kahle wena ngokwakho siqu sakho bekweyini la. Ubaba uMbonambi umuntu othinte izimpilo zabantu abaningi abahlukene. That's why ubona kunama comedians, kuno businessmen, kuno banibani and umuntu ohleze eavail ngaso sonke isikhathi although umuntu obusy. So mangabe kukhona into kanje ethi zombungaza awukwazi ukusala ngaphandle ungayeka yonke into oyenzayo. Yiyo into engibeka la. Okay, kuwena udlale yipi indima enkulu kakhulu ngoba angithina njengoba sisuka emgaqweni ukuthola ukuthi sometimes mawuthi uyo presenter something ema office athi izithotha kuzwakali kahle ngoba umuntu obukeleka phansi ngenxa yesimo oqhamuke kusona but ubaba uMbonambi akazange abe nalokho ukuthatha khona unjalo ezwi idea yakho azama ukulekelela ngaleyo ndlela alekelela ngayo uma kuukuthi uyahluleka uyakwazi ukuxhuma nabantu abangakwazi ukukusiza. So nje udlala irole enkulu kakhulu empilweni yami nakwabanye abafethu sisebenza nabo. Okay. Ungathini kuyena mangase kuthi udlulisa amazwi okubonga? Ingathi baba Mbonambi siyabonga kakhulu mfowethu. Igalelo lakho libonakalile empilweni zabantu nami ngilibonile kwangathi okwenzile ungakwenza kuqhubeke njalo ube isibonelo esihle kuthina. Ukukubonga kwethu ukuthi senze njengoba wenzile kuthina senze kwabanye. Siyabonga kakhulu siyabonga. Angihambi ke ngishintshe indawo. Igama uSnesh Mayinono ngihamba nobhuti akaze mama twinzini mangwa ngapha ngomuntu oyedwa mangwa ngapha ngomuntu oyedwa so sanibona yebo njani siyaphila siyaphila sonthela amagama eninoba uThando noLuthando ngabe benzani uThando noLuthando uThando noLuthando ingane zala eAPM under ubaba uLinda Mbonambi ama former PEP program coordinators besebenza kaPEP but njengamanje bayi express deliveries benza ama delivery in the Ink area north of Durban inanda Ntuzuma kwaMashu same as Uber Eats ukuthi angifuni ukubiza lawo magama la. Okay. So namhlanje njengoba sobungaza nje ukuhonorisha ubaba uMbonambi nina nithini like beninjani because nani for sure ni happy sengisho irole ayidlale kunini ukuthi injani like njengoba
njengoba kade eshubafu ukuthi sesi-express delivery namhlanje lokho sikufunde kuona lama boardroom lawo owabona la bambonamba befika njalo bebeka ama quadrants yabo, then you choose ukuthi wena ufocusa kiphi behlukahlukene noma ngeke ngisawabala wonke, but there was entrepreneurship lapho, so that's where we put our focus on thina uthando noluthando. That's when the express delivery was born. Okay, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga kakhulu. Right, kubonga thina mfethu. Hi nina nafana. English very well. All right. But do you know a little bit of Zulu? Okay. Yeah. Hey, so how are you? Wonderful, thanks, and you? I'm fine too. So what brings you here today? Well, today it's a really special day. We're obviously celebrating one of the legends of the city, Mr. Linda Mbonambi, who's done so much for, like I'd say, the public sector, the creative sector, and all the work he's done. He's always displayed great passion for people, for the artists, for the community. So that's the biggest purpose of today, to celebrate this great man. Okay, yes. So putting up this surprise, what was it for you, like the purpose for you to put the surprise? I think the purpose for everybody that's aimed to put this prize together was to show appreciation for this great man, because I think so often you have people that will put so much into the community. It's important to appreciate those people and to show that we recognize them, we see them, and we're saying we thank you very much. You know, it's small things like that. Yes. Okay, because I want to hear you speaking Zulu. All right. All right. Okay, so athi namazwi akho okugcina like ongawabhekisa kuyena mangasithiwa ukhona la ukumtshela ukuthi uyam-appreciate uba khona. Kahle sifuna bonisa Mbonambi umuntu umkhulu, umuntu hlomleko kwayo. I think, okay, maybe let's cut that part. My Zulu is not that good, you see. But yeah. Thank you so much, sir. Thanks. Thank yeah, you. Thanks. Seyona ke ntokaza kaMakhanya uSnash Mayinono khona ke kuMashelela TV, kanti ke ngihambe ngedwa ke ngihamba noBhudi uCharles. Siya. How often Before starting, I like to send a shout out to my mom, my dad, and everybody who knows me. Bayazi abe lokhuja abani iyo TV. Oh yes. Ekade ngifisa lento. Okwenza ukugcina. Sesingaqala. Serious. Okay. Moment of silence. Sabona? Yebo, sabona njani? Siyaphila njani? Hayi sikhona siyakholwa futhi muhle uJehova. Muhle uJehova. Nala ubeko yena uJehova. Okay. Ngathi ngicela uku-interviewa nami. Hayi Uzongi-interview uthini? Ngizoku-interviewa ngithi wena ngithi uqhamuke eMawoti. Yes. Yini ekulidele ukuthi uzuthi yazi mina ngifuna ukuba usomahlaya, ubone ngani ukuthi wena ufuna ukuba usomahlaya? Ngibonanga babona. Yazi mina mfethu bengakutshela ukuthi amahlaya ngwanyanya kanjani ngeke uzukholwa. Unamanga? Serious. Azi baqala kanjani? Bathi mina it's either because angisuzo mekuthiwa khona umuntu okusuka uhlanya lwendawo. Oh yes. Mina lo. Lento yomacobana was one of the best ngasekhaya esikoleni, primary, high school, yonke leyo. So nga-attend ama-poetry sessions. Benga-attend ama-poetry sessions, umuntu operforme kambi noma okhohliwe ama-lines akhe ngimeyisi. And then from there kwathi Charles sicela ungene stage say what's on your mind. Ngabhedani. Ngangabheda. Kwathi uyabheda lo. Angabhedi. From there ukubheda kwami kwaba umsebenzi. Yeah, and then it started as a career. Yazi bathi mina bengiconvince kwathiwa it's either uyasihlekisa singakukhokheli Oh, uyahlekisa sikhokhela like either way. Ngiyayidinga futhi nemali. Ngono yabo. So I took it as a career from there. Qala ngibuka ama steps in because ngangibuka imali. Oh yes. Ngongasi kanti uthola imali engaka. Awugcini go government kuphela. So that's how I started comedy. Okay. So usuhamba ke nama big ones abo laba asekade baqala. Kwakunjani for wena? Mhlawumbe wazi you excited ukuthi no yazi ngiyayenza lento. Ufune honest reaction yami? Yes. Why like Kilo. Yazi ukuyibona kuyipost. Lapho ngangimumbi ngempela hayi kungcono manje. Ingqobo zayiphumele ngaphandle ezikhula industry. Shuthi kwakhula nokudla engikudlayo. Senginezihlathi ingqobo lesemathunjini obuso. Sengiyakwazi ngisho ukuyifihla. Ngikwazi ngisho ukuvala umlomo.
Bungakwazi ukumlama. No, but the first time nje mfethu ngibona ukuthi yes hayibo mina lo sengikwazi ukukhuluma nobani ngikwazi ukukhuluma noSimpiwe ngikwazi ukufonelwa ukuhlangana noSimpiwe nini? Qale ukuhlangana noSimpiwe 2016. Oh yeah. 2016 immediate ngihlangana naye wangiconnecta for another TV interview, TV series, TV comedy series kwakuyiusinekani back then. Season 1, season 2. Okay. From lapho the rest is history. Okay, so baba uMbonambi ke yena nje bahlangane la ukuzobungaza yini. Usize kanjani wecareer? Charles, you should take this as a business. Charles, what I can tell you is comedy into serious gabi. Comedy sayidinga. So at the end of the day, kusho baba uMbonambi, and then the rest is history. Engichazela ukuthi how important of a business comedy is. I should learn to be on the business comedy, like the entertainment business, because I'm in the comedy scene as a stand-up comedian, as a performer, but I wangifundisa how to ngifuna ukusho legama lesingisi mana ngani mali yahlangana nalento manifest the business side of the comedy. And yeah, which is why namhlanje due to Mr. Mbonambi namhlanje I host my comedy shows, lifestyle of my comedy time, stand-up comedy, business crossovers. Yeah. Okay. Ngenxa yabo uMbonambi uyena wazala leyo idea le. Okay, ukudlulisa imotivation komunye umuntu nofana njengamosakhula kwi-industry ngathini? Hambe phambili. Just keep on keeping on. Kusho kanjalo nabo uMbonambi. Charles, my son, keep on keeping on. Make it connect. Usho kanjalo. So into engayifunda mina when it comes to the industry, phila 5 years wakho manje, know how to connect yourself. It's the place. Kuthiwani keep on showing. Noma inini lokhu ufikile. Kuthiwe how Charles kade ese 8 PM sese Playhouse, usese ICC. How usenanda futhi. Yebo nje zonke lezo. Keep on keeping on. Usiphile kwi vision yakho namhlanje. Yeah, that's me. Ngiyabonga kakhulu Charles. Ngicela ukusho ukugcina. Bam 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 bam. Bam bam bam. Yokuqala le kodwa ivoice yokuqala ngiyabona Phela mina ngithi ivoice yami u2. ngisayophaka. Okay, bye bye.